Impilo yami, impatho yami iyaloza. Ngibonga umama ongizalayo. Impilo yami, impatho yami iyaloza. Ngibonga umama ongizalayo. Wena uyinsika yami, iqhawe lami, mbokodo yami. Ngibonga umama ongizalayo. Noma kunzima, wena ulidwala lami. Namhlanje usuku olukhulu lomembeso. Umembeso wami ngikutshuba ngokuthi DK uThandeka, ngimbeswa usithandwa sami uDobeko Msane. Sisewayebhenki e-phase 2 kuSilver Lane. Umembeso usuka eClermont esixabeni, uza la eWybank. So ngiyajabula nje kakhulu ukuthi lolu suku luze lube impumelelo. Bengekho lula, kodwa kugcine kuphumelelekile. Ya, siyabonga. Ne-support yenu ke guys ke yayi iyangijabulisa. Ize nje sengifuna ukudlula umakoti. Engangiphethe kahle okwamanje. Ukuthi nifuna ukudlula umakoti ke ikona ke lokho okuthanda ukuthi umoya wami ungabi kahle. Angifuni ungakusho ngoba ngizoba isonto. Angifuni ungakusho. Yebo. Kodwa ke kulungile ke guys, ngeke ngidluleke noma ningenze njani. Yebo. That confidence. Nginayo futhi ngeke ningenze lutho. Yes, we're not baby girl. Yes, my baby girl. Sefikile siza naye, nakumkhwenyana sefikile siza naye, makoti wethu musukulala, makoti wethu musukulala, nakumkhwenyana sefikile siza naye, nakumkhwenyana sefikile siza naye, makoti wethu musukulala, makoti wethu musukulala, nakumkhwenyana usefikile siza naye, nakumkhwenyana usefikile siza naye, makoti wethu musukulala, makoti wethu musukulala, nakumkhwenyana usefikile siza naye, nakumkhwenyana usefikile siza naye, makoti wethu musukulala, makoti wethu musukulala, nakumkhwenyana usefikile siza naye, nakumkhwenyana usefikile siza naye, makoti wethu musukulala, makoti. Make one. Oh, Niza nani? Mina ngiyalithula nina niza nani? Sibonane, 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 sibonane. Niza nani? Ubophele lapho khona la iqiniso. Awunaphela yangihlaba ubhuti. Le. Umakoti ngowenu mkhwenyana ngowenu kanti yini ebangwayo? Athi yini ebangwayo? Yini ebangwayo? Umakoti ngowenu mkhwenyana ngowenu kanti yini ebangwayo? Yini ebangwayo? Yini ebangwayo? Umakoti ngowenu mkhwenyana ngowenu kanti yini ebangwayo? Yini ebangwayo? Landelani ngalapho nje. Umakoti ngowenu mkhwenyana ngowenu kanti. Nakhona la ekhaya. Isibongo ngimtholile. Useyalazi. Isibongo ngimtholile. Useyalazi. Isibongo ngimtholile. Oh, useyalazi. Isibongo ngimtholile. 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 La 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 la. Siziwele. Ake ngibongiseni. La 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 la. Siziwele. Awa ngibongiseni. La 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 la. She. Sanibonani nonke. Niyaphila abantu basemzini. Ngisodabeni la lokuthi nginikeza umkhwenyana indla kudla yakhe. Ekuyiyona eseyimnikeza imvume yokuthi iplate lala ekhaya usengalidla. Ngoba ubekade lidla ngemfihlo lidle nyonyoba eshoshombiselwa lona. Bekasashoshombisselwa-ke lona manje sezolidla nje bukhoma. Mkhwenyana nayo indla kudla yakhe. Yeah. Cela uyibambele. Ngeke imbuzi. Hayi kuyaphuma uqaqu wena. Ungathi kwazi ukuqaqa, ungathi kwazi ukuqaqa ibhawudi lenje ngezandla, kufanele asingekho. Yini imbuzi? Yini imbuzi? Vele nto Okay-ke. Ngicabanga ukuthi okwamanje ningayikhuleka la ukuze sinikeze indawo enizokwazi ukuyisebenzela kuyona. Oh, sayibuyisela phezulu. Ikhuleke khona la eduzane. Ikhuleke nje uyisondeze khona ingabi noyigcina. Ngicabanga ukuthi le manje singabazamela sibazamele imbese. Ikhona. Oh, ikhona ikhona. Usegoli. Uyindoda kodwa mfowethu, uyindoda mfowethu. Hayi, ngiyakubongela mfowethu. Phela uNkulunkulu Vele niye lapha nalena. Ah, uyabona makuza kanje. Thula wena, ngiphetho naye. Kuya wonke lapha. Abayidingi ngala. Abayidingi ngala. Hayi ngizolenza uhlelo lwalapha. Wami baba wami. Baba ngikhomba bonke obaba abaqothile nje baba wami. Wami baba engaqothi kwayisofana. Hayi ubaba ethathe into awumazi ubaba wami. Hawu sengibulele nje 89,000 ngiza yonke into ngiqede konke ubaba wami. Nama yena umsebenzi obuye athi ngimenzele ngisazokwenza eminye. Ukumbonga ukugcina kwakhe ngiyalo zakhe. Akazangishayeli into. Wengishaya ngomlomo. Nazi iy'nkampa zawo. Kodwa babiwe indebe. Nazo amagoli amabili wona winza. Amagoli amabili wona wona. Ah yebo. Ngiyalishona ilanga sengikuthwele nje wena. Awuhamba ngelori. Ngiyalishona ilanga sengikuthwele nje. Awu makhelwane, makhelwane mkhulu. Makhelwane mkhulu. Alright, wena. Makhelwane hayi makhelwane. Hayi ngathi umlomo. Hayi right. Uthi moto. Ngicela ukuba umama kamakoti. Electric bike, electric bike. Ngoba kwathi kukamnumbuzo abafake abantu bakucinga nje. Sesicela umamkhulu uNtshingo. Umamkhulu Ntshingo. Aningibambeni bo. Aningibambeni. Abafazi. Nangu mkhuzphuma. Nangu mkhuzphuma. Nangu mkhuzphuma. Nangu mkhuzphuma. Uyothi wabonani, Uyothi wabona awuphinde ubheke futhi, awuphinde phinde ubheke futhi, awuphinde. Uyothi wabonani, uyothi wabona ifazongazana, uyothi wabonani, uyothi wabona awucule phela, hawu phinde ubheke futhi, awuphinde fazongazana, phinde ubheke futhi, awuphinde. fazongazana, Uyothi wabonani, uyothi wabona ifazongazana, uyothi wabonani, uyothi wabona ifazongazana, phinde ubheke futhi, awuphinde uyothi wabona ifazongazana, ubheke futhi, awuphinde fazongazana, ubheke futhi, kabi kabi fazongazana, uyothi wabonani, uyothi wabona ifazongazana, uyothi wabonani, uyothi wabona ifazongazana. Ake niphaphame, hawu Yayinhle into ayidinga ukoniwa, ayinhle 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 into. Ngcwele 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 Somandla. Sibabazo sibabaza wena. Ngcwele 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 Somandla. Sibabazo sibabaza wena. Sibabaza wena. Sibabaza wena. Sibabaza sibabaza wena. Sibabaza wena. Sibabaza wena. Sibabaza sibabaza wena. Ngcwele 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 Somandla. Sibabaza wena. Umalum Bridge usekhona. Abelunga uMamdudu Shabane. Abelinda uShabane uMamdudu. Awusuka waseshayile. Awukunje nje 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 kwenzaba. Nje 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 kwenzaba. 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 Ubusika ngeke ngibuze kwakona. Esibhedlela kukhona into eyiseleko. Azange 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 Tiwiwiwi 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 azange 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 zange azange zange azange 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 tiwiwiwi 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 azange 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 tiwiwiwi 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 azange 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 Isibongo ngimtshelile. Useyalazi igama lami. Sibongo ngimtshelile. Useyalazi Useyalazi igama lami. Mkhulu mhlabeni sihlabane. Aya ngapha. Abelunga umkhulu uDan Mlaba. Woza Andile. Hayi. Lesa lesezwa Umede. Ugogo ukhulu. Woza sithatha. Cela ukhulu uMagumede. Kunje nje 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 kwenze bani? Uzolandela u-Antinomsa. Ngizomncane ke. Inkosi yomkhiqizo. Oh, angithi ngibone Belana besela. Inkosi yomkhiqizo. Okay, hayi. Sithi ubuku mina ngisalayo. Eh? Hayi. Bona ngani ukuthi nibe Ay, ay, angiyazi. Angazi mina. Alandele ubhuti uSithe. Nangu ubhuti Umakavukane. Cela umakavukane. Awumbele. Ubeka pha ngemuva. Ukube khona uma angabe uyakikiza. Ukube khona uma Icathulo leso. I know. Cela ukuthi Sandile. Sandile. Ukuthi Sandile. Kwatanki. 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 Cela usikhangele. Ihashe lami liselekhaya, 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 ihashe lami liselekhaya. Ngcono wena ngisho. Kunalaba bekathi ngiyabona. Ikhona imvana yahlatshwa ngenxa yethu, awuyabonwa amaJuda awilenga ilenge, ikhona imvana, ikhona imvana. Yini lengayithola, angayithola ehlane, awuseno ngayithola, yanqoba sonke, kanti yini lena angayithola, angayithola. Uright sibari. Hayi ngiright, ngiright. Sis Makho. Nangu kuyinto zakho. Uyanyathela mama. Nyathela udumo. Wanyathela pho nginyathele pho. Wanyathela pho nginyathele pho. Wanyathela pho nginyathele khona. Cela usisikahle. Usisikahle. Cela umalumzekane abe elungele ukuza phambili. Woza kwami. Thula moya wami, Thula moya wami, thula moya wami, ulalela uJesu. Angithi thula moya wami, Thula moya wami, thula moya wami, moya ulalela uJesu. Noma bethuli thula, Thula moya wami, thula. thula moya wami, moya ulalela uJesu. Thula moya, Thula moya wami, Wena ongazala. Gabi gabi, wena ongazala, uyothi wabona imfazi ongazala, uyothi wabona imfazi ongazala. Gabi gabi, mfazi ongazala. Gabi gabi, mfazi ongazala. Uyothi wabona imfazi ongazala. Uyothi wabona imfazi ongazala. Uyothi wabona imfazi ongazala. Uyothi wabona imfazi ongazala. Gabi gabi, mfazi ongazala. Gabi gabi, mfazi ongazala. Uyothi wabona imfazi ongazala. Omncane usitha. Oh. Cela umakoti. Oh. Umkhwenyana ungowethu. Siyavuma. Usengowethu ngempela. Siyavuma. Siphathisile izingubo. Siyavuma. Sithi siyavuma. Umkhwenyana ungowethu. Siyavuma. Siyavuma. Andile. Hayibo, hayibo, hayibo. Hayibane. Angigodole. Giya-ke manje. Awuthi ngigiye. Giya. Asambe, asambe. Asambe, asambe. Akumandla. Namubabulala ngezizi babura. Dlala, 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 dlala. Ye wena ungaphoqi wena, ungaphoqi. Ye wena khumulela isigqoko ungaphoqi. Giya. Ya, giya, giya, giya. Makoti-ke wakithi wethu. Phambi kwesitha sami, yihle, yihle, oh Baba yabo. Udinga itafula, phambi kwesitha sami, yihle, yihle, oh Baba yabo. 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 Itafula phambi kwesitha sami. Yihle, yihle, oh Baba yabo. Itafula phambi kwesitha sami. Yihle, yihle, oh Baba yabo. Mama msoza sana. Uthe ubhuti sizomlanda. Sizomlanda, sizomlanda, sizomlanda umakoti. Uthe ubhuti sizomlanda. Messiah. Wemamezala, wemamezala, wemamezala. Yes. Wemamezala, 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 wemamezala. Funa umakoti onyakazayo, andise umthwalo, andise amanxeba. Saswela babuwe, andise umthwalo. Ngicela bathule abantu. Ngicela bathule abantu. Ngicela bathule abantu. Ihlehle into ekhalayo. Uyangiphazamisa, ngifuna ukusho okuthile. Imina uMakathandeka. Imina enguMashabane, nguMadwala, nguMaphingoshe, nguMamqhakama. UMajongisa. Ngowempangele emajubane emabili egijimiya yaphinde yagijima ibuya. Ngiyintokazi kaMqhakama ke mina. Ngithanda ukubonga kubantu bonke ngokuqala nje abakhona la kule ndawo, kuleli khaya. Ngithanda ukunibonga nonke, kodwa okukhulu kakhulu ngithanda ukubonga umkhwenyane wakwami. Akayena kumkhwenyane, ngisho nje ngoba naku phela kukhona nina, ngoba nizoba nempempe mangabe ngilokhuza ngikhuluma ngendlela thina esiphila ngayo naye, ngoba sinendlela esiphila ngayo futhi siphuma kude, siphuma kude futhi ungayingeni uma uyijoyina endleleni ngoba izokuhlula. Iyeke nje kanje lokho okubonile nalokho okwaziyo ukushiye kanjalo. Amen. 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 Ngithanda ukubonga kakhulu uNtobeko lo. uNtobeko wami. Hayi ngoba kuyilesi sidididane siye sibe khona. Akasona isidididi. Cha, akasona isidididi. Kodwa ukuthi nje uyingane yami engihamba nayo, engiyihuke kanje ngayifaka ekhwapheni, ngahamba naye, ngahamba ke naye, ukuthi nje mawungazi ukuthi ngisukaphi, ngihambile kodwa naye. Njengoba sizofika la namhlanje, uhambo esilihambile naye sobabili naye. Athi uNkulunkulu imina engibamba isandla sakho. Usho njalo. Nami ke bengibamba isandla sakhe, ngisasibambile kuze kuzoba namhlanje. Ngeke futhi ngize ngisidedele. Ngoba angiboni ukuthi mengisidedela ngizosidedela kuphi. Sizoba kuphi mangisidedela. Imina ke ngibamba isandla sakhe, ngimukile. Ngithanda ukubonga ukuthi kuzona zonke izikhisi esihambe kuzona, nesisazohamba futhi kuzona. Ngithanda ukuthi ngisho ukuthi hayi ngikhona, ngiseyilowa ma, angiguquki. Uyangazi nje ukuthi ngilo muntu ke mina oqondile nje othe ngqo. Ngiyasho ukuthi la kunje kunje kunje, la kubhlungu, la kumnandi. Silihambile ke leli banga lide kakhulu. Singenza ini? Singenza mhlambe ngaba isophana thizeni njengoba kunamasophi noma documentary thizeni, masingase ngithi ene asiqale nje into yethu. Siphuma kude. Mangithi siphuma kude, omunye umuntu nje ngeke azaqonde ukuthi bakhona abantu ekuhlezi kuphunywa nabo kude, kodwa akufani nje nalokhu. Lokhu kunomehluko omkhulu kabi futhi siyakude. Siyakude. Ngiyathanda ukubonga kakhulu kumkhwenyane wami, ba abantwana bami. Ba abantwana bami engibathandayo. Nabo futhi bayangithanda futhi bayangifukamela kakhulu. La kubhlungu khona nakubona kubhlungu. Nami le kubhlungu khona ngitobeko. Mina kubhlungu kakhulu. Khona into ethile ekhulumayo eyenza kube buhlungu kakhulu. Engeke ngize ngiyichaze. Kodwa makubuhlungu nje kakhulu kuyena nakumina kuba buhlungu lokho okunzima okuphelayo nje izinyanga kubuhlungu kungishuka. Aze athi hayi ma ngi right kube khona nami ke ngiwabheka amehlo kodwa ukuthi lento ayishoyo iyona yini. Ngiwabona ehlelekile nobuso obuhlelekile bese nami inhliziyo yami iyathobeka. Namhlanje ke usuku olukhulu esiye saphikelela safohla kungelula. Kukhona izinto ezinhle abantu abangayizithandi izona lezi kodwa sifikile kuzona. Njengoba kuyilolu suku lwanamhlanje nje kuchaza ukuthi uNkulunkulu ukhona awunakuphikisana necebo likaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu uNkulunkulu wamacebo awukwazi ukudlula ngale kwesandla sakhe. Akushilo uNkulunkulu ukuthi uzokwenza uyakwenza. Silana ke ngenxa yalolo hlelo. Ngibonga kakhulu konke ngibonga kakhulu, ngibonga kakhulu. Ngibonga kakhulu ngizolala esibhedlela ushukela kube nje ya ngoba ngizowudla ngeke ngiwuyeke ngiyabona kuzokwenzeka nje lokho okwenzakalayo kodwa kona ngizobe ngiyenzile lento efakwe la engiyibonile. Sinale senzuku Siqonda ngqo Sinale ekhaya senzuku Siqonda ngqo Ngiyajabula ukuthi umsebenzi owenzekile namhlanje uhambe ngempumelelo enkulu konke kodwa siyazi ukuthi bengakusiko ukuthi bokuthanda kwethu uNkulunkulu bengekho engangiphanga amandla ukuthi lo msebenzi wenzeke ngaba wenzekanga kodwa ngiyabonga kuyena uNkulunkulu ngiyinqanga kona konke esidiphendele kuyena ngithi nje akube kuhle kona wonke umuntu bajabule kube kahle kungabi khona ndawo ezolimazana kube kahle nokhamera bami ngiyabonga umsebenzi abawenzile omuhle is marvelous ngiyabonga thank you guys for everything you've done for us thank you. Isibhakabhaka, sangisokwemsebeyela. Siyabonga namhlanje kumembeso kade sinawo ube mnandi kakhulu, was amazing. Siyabonga nokuthi abantu basupportile kahle, bonke abantu umcimbi wahamba kahle. Siyabonga ngathi njengoba nisupportile kuqhubeke nakwabanye niphinde nibasupporte kanjena. Siyabonga no beautiful wife wami, unkosikazi wami, ngiyabonga kona konke esikwenzile sibambisene nomndeni wonke nabakhokazi. Siyabonga ngathi kunganda nakwabanye kwande nakuthina kuphinde kusale nisiphe inhlanhla. Siyabonga kakhulu.